ngokusela kuwe ngayibheko malinge yakho phakama Nkosi wena osethini ikhonzi sakho sabonga amalanga momlilo wasethingelosi zaba imimoya akekho phakeme njengawe izulu liyakhothamela umhlaba uyakhothamela indalo yonke iyakhothamela izilimi zonke ziyakuvuma uma uyinkosi akekho phakeme Nkazimulo njengawe. Have your way, oh Lord. Have your way, oh Lord. Have your way, Lord. Have your way. Moya weqiniso. Sinibingelele babukela emakhaya. Today we are live CKU. Okhuluma usikhumbuzo. Usimiso kaMgobhozi. Simiso fethu balalela abantu. They are using their data to watch EKU on YouTube and also on Facebook. What can you say to those people? Ngiyami ngesaba bambezela kakhulu abazalwane sebelindele ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uphetheni njengamanje njoba uzwa inkonzo isiqalile kumanje sikhuluma nje. Bazalwane inhloso yethu kahle ukuthi senze le nkonzo le live Kogcina uJehovah. Sikhumbuzo mnganami sibhekene nesimo sibi kakhulu sabazalwane. Abazalwane abasakwazi ukuthi bahlangane bakhonze ndawonye njengendlela abajwayele ukuthi basikhonze ngayo. Ngesimo se-COVID-19 esibhekene naso namhlanje. Sithe Kogcina uJehovah. Ake sithathe uNkulunkulu simlethele ebantwini behlele emakhaya bayizwele uNkulunkulu, sithathe indumiso, sithathe izwi lenkosi sisibelethele kubona bese emakhaya behleli bayizwele uNkulunkulu ekhulumisana nabo. Asisodwa ke sinjalo bakhona ke nabanye uNkulunkulu abasebenzisayo njengoba kade sibukela nje izolo abafowethu icebo lethu lingevinjwe. Abafowethu basibusisile kakhulu, siyabonga abafowethu. Ngiyazi niyabukela uNkulunkulu anipha amandla niqhubeze njalo niyasibusisa kakhulu. Bakhona nabanye abafowethu brother ngeke sibabale bonke baningi oma bethu pastor sebe uNkulunkulu uyasebenza ngabo kakhulukazi nje ukuthi aqhubeze nomsebenzi wakhe ngabo. Abazalwane uNkulunkulu ezanibusise kakhulu. Enye into enceke yami isizathu sokuthi senze le nkonzo le sifisa ukuthatha umusic noma umculo weTende silithathe to another level. Inceke yami iTende selideleleke kakhulu. Abantu balithatha njengomusic noma njengenkonzo engahlelekile kahle. Sifisa ukuveza ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuhleleka noma umculo weTende nawo uhlelekile njengoba uNkulunkulu wethu ehlelekile. Wena siyabonga mfethu Simiso wayibeka kahle. Sibonge lapho babukele emakhaya. Siyathemba ukuthi niyamuzwa umfethu uyasho ukuthi no, it's time to move to another level. Yeah. We have to take iTende liye kwenye into lilalelwe njenga wonke umculo, even go USA, even all over the world. Libe too professional. Siyabonga mfethu. What can we say now to people who are watching? Angeke sisababambezela kakhulu abantu bafuna ukuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini njengamanje inkonzo siqalile encane. Ngeke sisababambezela. Washiphathani ke bazalwane niqhubeke njalo nime imali bizana nabanye bezolalela uNkulunkulu nishare bazalwane sicela ukuthi uNkulunkulu nje anibusise kakhulu nisalalele emakhaya. uNkulunkulu anibusise. May the Lord bless you. Jesus. Jesulitwala lapha
Siyabonga baba wethu onamandla onke. Siyabonga Nkosi ephakemeyo. Akekho Nkazimulo njengawe, akekho ngalinganiswa nawe. Ufanele ubukhosi wena ohlezi enkazimulweni, wena ophakeme kakhulu. Elithi izwi lakho, amehlo akho angamalanga bomlilo, izinyawo zakho zinjengethusi elikhazimulayo. Ukukhuluma kwakho kunjengokhaza kwamanzi amaningi. Bayede Nkosi yamakhosi, bayede Nzulu yesimanga, bayede wena ophakeme kakhulu. Sikunikeza lonke udumo. We give you all the praise in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ngimfume no Jesu, ngithi ensukwini sokuphila ngisona lanaye isona solo namhlanje phakade. Mfuna ke siso njalo simphakamisa yena wayekhona. Umhlaba ungakasekelwa namanje usekhona, uyoba khona kuze kube phakade. Ngifuna ke simphakamise, simgcwelise yena yedwa. Ufanele ubukhosi, ake simsukise, ake simbonge. Ufanele ukubatshazwa, ufanele ukugcweliswa. Angifuni simphakamisele ukuthi usenzele izinto ezinhle. Ngifuna simdumise ngoba uhlezi esihlalweni. Ake simbabaze sonke. Thank you, Jesus. Ngimfumene uJesu. Oh, come on, Pilar. Antukwini ke, antukwini sokuphila. Ngizohlala naye, ngizohlala naye.
We give you all the praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Liwa lapha lapha liwa lapha kade liwa lapha lapha liwa lapha kade liwa lapha
ongcwele wayengemanga ngakithi ngabe sehlulekile Nkosi hey ukuba inkosi umoya ongcwele wayengemanga ngakithi ngabe sehlulekile Nkosi
Isandla phezulu. Isandla phezulu.
abantu basathokozile emakhaya akawuthi isandla sakho mawusathokozile awuthi isandla sakho. Thank you Jesus, thank you Jesus. I hope uready mfoka philane lapho. Hallelujah.
Nkosi yami. Sengikhohliwe ukuthi amasonto sevuliwe. Esephela Jehova ngithwale. Ngithwale lapho amandla ephela khona. Ngifuna unifundisa le chorus bazalwane. Ngicela sibambe kancane. Lithi nje esephela Jehova ngithwale. Ngithwale lapho amandla ephela esephela Jehova. Ngithwale. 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 Lapho amandla esephela Esephela Jehova. Ngithwale. Ngithwale. Lapho amandla esephela Esephela Jehova. Ngithwale.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Ifuna sifuhlabele kafushane sesoya ezwini lenkosi sesodedela incikazi kaNkulunkulu ezosibusisa ngezwi lenkosi. Sohlabela kabili kathathu nje bazalwane esitheza ngaphambili mase samdedela umgcotshwa kaNkulunkulu, umgcotshwakazi kaNkulunkulu esazoshumayela ngokumangalisayo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yasikhulunyiwe yonke indaba yami, seyibekiwe yonke indlela yami, akekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Ngithi yasikhulunyiwe yonke indaba yami, seyibekiwe yonke indlela yami, akekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Kungagadalwa Father, we thank you. Father, we appreciate you. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Take your glory, take your glory. In the mighty name of Take your glory, Jesus. take your glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Akasipha ngokugcina. In the mighty Akasipha name of ngokugcina, Jesus. akasiphakamise. Akekho phakame njengawe Nkosi. In the mighty name of Yamkela usuku, Jesus. yamkela imbeko. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama Thank you, likaJesu. Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Akasithole kakhulu samkele inqokazi kaNkulunkulu isazosibusisa ngezwi kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Ifuna uvula inhliziyo yakho lapha ekhaya
ulalele kahle ukukhuluma kwezwi likaNkulunkulu. Thank you Lord. Sekukhulunyiwe yonke indaba yami seyibekiwe yonke indaba yami akekho umuntu ongaguqula okaprofetwayo Baba wethu nangalesi sikhathi siza kuwe wena ophilayo siza kuwe izwi lakho haleluya ngaphandle kwakho akuzange kwafela lutho siyathoba baba nasemini sithobela izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele khuluma ngalo baba siyathoba kuwe khuluma ngalo sahlule uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba izwi lakho lingamandla izwi lakho lihlula ingqondo yomuntu izwi lakho linamandla lihlula inhliziyo yomuntu kanti belithe izwi yimbi inhliziyo yomuntu ubani ongayazi kodwa sizwe izwi lakho lona lithi liyayihlula inhliziyo nasekuseni siyathoba egameni likaKristu Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezu konke haleluya ngiyabingelela abazalwane emakhaya egameni likaKristu Jesu ngiyabingelela ithimu abazalwane engizohlanganyela nawo namhlanje okuthiwa #Kogcina uJehovah inkosi omsama inibusise siyabonga kakhulu ke bazalwane ukuthi iqiniso ezintweni zonke uJehova ogcinayo haleluya siyayibona indaba lapha kuFaro ukuthi bake bamdedela uNkulunkulu wenza noma ngabe yini uFaro ayithanda uphezulu kukaIsrayeli kodwa ekugcineni kugcina uJehova haleluya Amen. haleluya Amen. akasibona abantu bokulwa haleluya Amen. kodwa singabantu bokudedela uJehova thatha ilungelo lakhe phezulu kweimpilo zethu Amen. sizofunda ke izwi ke bazalwane lapha ku 2 Timothy chapter 4 sifunde khona uverse 7 inkosi omsama inibusise Amen. emakhaya asifundeni 2 Timothy chapter 4 uverse 7 uthi ke uverse 7 ngikulwile ukulwa okuhle ayibonga inkosi Amen. ngiqedile ibanga ngigcinile ukukholwa haleluya Amen.
Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga lami. Ngigcinile ukukholwa. Inkosi yomsama inibusise. La sizwa indoda umpostoli uPaul ubhalela ingane yakhe ayizale enkosini. Usiyayitshela ukuthi mina njengoyihlo ngike ngangena empini. Isihloko sami sizothi ngikulwile ukulwa okuhle. Inkosi yomsama inibusise. Uthi ngikulwile ukulwa okuhle, ngiqedile ibanga, ngigcinile ukukholwa. Ngamanye amazwi izinto azitshela uTimotheo uPauli, izinto naye uPauli adlulile kuzona. Ayibonga inkosi. Uthi mfana wami ekukholweni kwakho uhamba ushumayela ivangeli leqiniso kunezimpi ozongena kuzo. Ayibonga inkosi. Kodwa ezimpini ozongena kuzo kufunakala ubambe into eyodwa. Noma ungena ezimpini kodwa ugcina into eyodwa, ugcina ukukholwa. Haleluya. Kusho indoda uPauli esimuzwa ngelinye ilanga ethi ngokukhulu kokumazi uNkulunkulu ngakufaka ive enyameni. Ayibonga inkosi. Usathi ngakhuleka kathathu ngimnxusa uNkulunkulu ukuba kususele lifa, kodwa waphendula omdala weinsuku wathi amandla engikunikeze wona anele. Haleluya. Lithi iBhayibheli noma sengingena empini kodwa ngibambe into eyodwa ukuthi noma ingaqhamuka impi kodwa ngalahlekelwa ukukholwa. Haleluya. Noma ngingalwa impi mise ngakimi, uthi uDavide noma impi iyamisa ngakimi kodwa inhliziyo yami yesabi. Ukusho lana uDavide noma ngene empini kodwa ugcinile ukukholwa. Haleluya. Haleluya. Uthi ngokulwila ukulwa kuhle. Haleluya. Ngaliqedile ibanga lami. Into engiyenzile ukuthi ngigcinile ukukholwa kwami. Ayibonga inkosi. Ziningi izinto izimpi esingena kuzo ezizezidinga ziphazamisa ukukholwa kwakho. Ayibonga inkosi. Ezinye izimpi ubona sengazathi zingaphezulu kwakho, kodwa uthi uNkulunkulu kuPaul ive lisenyameni kuwe ngikunikezile amandla phezu kweve lisenyameni. Ingakho sathi noma kwakhona ifa kodwa ngalwa ngagcina ukukholwa kwami. Haleluya. Ngangena empini ngakugcina ukukholwa kwami. Haleluya. Izwi lenkosi lithi ke bazalwana sidluleni kancane ngoba isikhathi sami sifishane lapha yami. Ngoba seKorinte chapter 10 uverse 3. Ayibonga inkosi. Sizogijima ke bathandekayo. Inkosi yomsama inibusise. Ngoba seKorinte besibili chapter 10. Haleluya. Ngikulule ukulokuhle, ngigcinile ukukholwa kwami. Impakisiyona into encane bazalwane emakhaya. Kulezi insuku siphila izwe ligcwele impi, kuyaliwa, abantu bayakhonona. Ayibonga inkosi. Abanye baze bathi ngenze ukuthi lento yenzeke ngenxa kaNkulunkulu. Mina ngivumi bazalwane. Akho lutho oluvela kuNkulunkulu. Okwethu ukuthi zithi ikhona izinto sibhekile impi bese siphosa amehlethu phezulu kubaba uNkulunkulu yena bese zolwa impi ngoba thina amandla sinawo kulwa kodwa amandla kuyena. Ayibonga inkosi. Uthi verse 3 ngokuba noma sihamba sisesenyameni. Haleluya. Haleluya. Kanti impi ihlasela kuphi? Ngoba vele ihlasela enyameni. Kodwa yizwa leli lizwi lithi ngokuba noma sihamba sisesenyameni kasilwi ngokwenyama. Haleluya. Haleluya. Noma sihamba sisesenyameni impi ivuka kodwa thina silwi ngokwenyama. Haleluya. Ngokuba noma sihamba sisesenyameni kasili ngokwenyama, ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo zenyama kepha ngayo uNkulunkulu sinamandla okubhidliza izinqaba sichitha izizindlu. Jesus. Hallelujah.
Izikhali zikamoya lithi iBhayibheli zinamandla zokubhidliza izinqaba. Hallelujah. Sinamandla zokubhidliza izinqaba bese ziba namandla okuchithiza izindlo ezihlasela enhlizweni zethu ukuze kubalekele ukukholwa. Hallelujah. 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 Lithini silenkosi. Sengizoqeda ezingane zami bafundisi bami. Lithi silenkosi kukhona indoda eyake yangena empini. Lithi silenkosi lalela. Lithi noma ngabe silwa sisesenyameni kodwa izikhali zethu akusizona zenyama kodwa izikhali zethu ngezikamoya. Ozwa siyendodeni ke eyangena empini yacabanga ukuthi sikhona isikhali esakamoya esizongenza ukuthi ngibe namandla okulwa impi. Ayibonga inkosi. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat wathi ayibhekile impi iza ngakuye inkosi ayinibusise ilwa impi wabona abantu bephethe izikhali bezayena bezempili bezokulwa kodwa indoda yakamoya yacabanga ukuthi anginawo amandla ukuthi ngiphathe isikhali yajikela emuva yabuya ebandleni. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Ake nikhuphukeni bokhorus leader bami. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat wabona impi iza ngakuye abantu bephethe izikhali bephethe nemkhonto kodwa lithi iBhayibheli wabuyela ebandleni. Hallelujah. Oh, Jesus. Wathi thina sinazi izikhali zenyama kodwa sinezikhali zakamoya zikhona la ebandleni. Hallelujah. Hallelujah. Izikhali zakamoya zila ebandleni. Hallelujah. Wahamba Jesus. ngabizokhona slida. Oh, yes. Wathi masihlabaleleni. Oh, Jesus. Thumukhulu. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Watasambe phambi. Oh, Jesus. Izikhali zokulwa azikho kude. Oh, Jesus. Sikhona la ebandleni. Hallelujah. Izikhali zokude zokulwa Jesus. azikho Nigeria. Hallelujah. Sikhona la. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Izikhali zokulwa azikho eGhana. Jesus. Sikhona la. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Akuthi noma ifika impi. Noma ufika impi. Qina ukukholwa kwakho. Oh, Jesus. Noma ifika impi. Hallelujah. Qina ukukholwa kwakho. Hallelujah. Oh, Jesus. Umimpisa. Mawibheka ikuthena amandla. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ngikulile ukula kuhle. Oh, Jesus. Adile. Elamima. Kodwa ngenza into eyodwa. Ngicela ukukholwa. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, shalom, Oh, Jesus. oh, Jesus. Hallelujah. Ngiqinile ukukholwa. Hallelujah. Ngiqinile ukukholwa kwami. Oh, Jesus. Siningi izimpi engidlele kuzo. Oh, Jesus. Thank you, Kodwa ngibamba Jesus. into eyodwa.
Ngagcina ukukholwa kwami. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Senqeda. Nansi indoda eyangena empini. Lena indoda yayisibalekile ngoba ixoshwa ama-Aram. Yahamba yayoqasha. Hallelujah. Sekufika lo isithunywa sasezulwini. Samfica eqashini. Sangambiza ngegama. Sambiza ngento yena angazazi ukuthi iyona. Yathi qhawe linamandla. Hallelujah. Hallelujah. Yadideka le ndoda. Yathi ungibiza kanjani? Ngokuthi ngiyiqhawe linamandla. Ngoba ngihlela ngiqashile. Izitha zami ziphezu kwami. Hallelujah. uNkulunkulu wasemxoxela indawo. Wathi uma ngabe ungangikholwa ukuthi ama-Aram kwanikele kuwe, awehlele ezansi. Hallelujah. Awehle ushone ezansi. Hallelujah. Uma wehle ushone ezansi, uyofica khona amadoda. Enye indoda izobe ixoxela elinye, enye indoda iphupho. Uma ngabe bexoxa uzulalela. Uma ngabe le ixoxa iphupho layo, ithi hayibo, bengilele ebusuku ngabona isinkwa esandleni sika Gideon. Lesi sinkwa lesi ngithe mangibe ngisibuka, ngabona lesi sinkwa sihambe emoyeni. Hallelujah. Safika sashaya umuzi wasuphahlazeka. Isithi le ndoda hayi, lento ibonile bengeyona inkemba, kodwa bekuyisinkwa. Bamba le, ibambe le, bekuyisinkwa ebesisesandleni sika Gideon. uGideon impu inqobile. Awu bazalwane bami, come on. Nayizwe ukuthi ngithini ngamanye amazwi. Ikhali zethu siswami sometimes thina sesibone ngathi isikhali, kanti it is the bread of life. The man Christ Jesus uhleze esandleni sethu. Lithi iBhayibheli lo yababa wathi bengeyona inkemba le, bekuyisinkwa ebesiphuma esandleni sika Gideon. Kusho ukuthi uGideon noma ngabe impu beyinqoba, kodwa bedinga the bread. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Ubedinga isinkwa, kodwa uGideon unika isinkwa singabonakali ngamehlo. Onikeza isinkwa sakamoya. Yena ekhaya engazi uNkulunkulu wathuma iphupho endodeni ukuthi uzutshela uGideon ukuthi obeqashile esandleni sakhe ngesinkwa. Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Unelaweza uGideon ukuthi kanti bengilele nje kukhona isinkwa esandleni sami. Hallelujah. Kanti bengiqashile nje bekunesinkwa esandleni. Lithi iBhayibheli wanele wezwa mayisebuya wagijima. Ngikulwile ukulokuhle, ngigcinile ukukholwa kwami. Mayisebuya uGideon akakhulumanga into eziningi, wasetshela abala ibandleni, ayinkosi yami indaba khona into evuka ukuthi impi esinqoba ngayo ila ibandleni. Khona amasosha la ibandleni. Ema ngisho ebandleni lakho mina, webaba ngisho ebandleni lakho kunamasosha ebandleni lakho alingene lempe ebhekene nani. Ayibonga inkosi. Lithi iBhayibheli waseshintsha uGideon wathi ngisizeni, ake ningilandeleni izitsha ezingakaze zidlele. Oh, Jesus. Wathi lethi isitsha esingakaze sidlele. Hallelujah. Lezi zitsha awuziphi izitsha la endleni ongibona kamabhakede. Hallelujah. Oh, Jesus. Lile ukulokuhle ngigcinile ukukholwa kwami. Oh, Wake Jesus. wambona umuntu wanelwa ngezitsha yempini. Hallelujah. Jesus. Wake wambona umuntu onembuka nomuntu ophethe umkhonto yempini athatha isitsha. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wathi Gideon thathani izitsha ningisize bese siyempini. Uma ngabe siyempini okokuqala uJoshafat
wangena empini ngendumiso. Hallelujah. Singena kowesibili manje. Loya uJehoshaphat wangena empini nochorus leader. Wangena empini nama-worship. Siya kulo wesibili onganzange enze lutho. Wavena wathatha isitsha wathi shona islogan. Oh Jesus. Wathi shona islogan. Uma ngabe niye empini nifanele nizishayanise. Nithi le ekaGideon noJehova. uGideon noJehova. Jesus. uGideon noJehova. Jesus. uGideon noJehova. uGideon noJehova. Uyiwe empini. Hallelujah. Ngamanye amazwi uma ngabe sigida uma sidansa ningaphatheki kabi singena empini kaGideon. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Akazange ahlabele. Jesus. Shi ekaGideon ekaJehova. ekaGideon ekaJehova. ekaGideon ekaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Gideon wanqoka ibimpi. Kokugida nje ingane zami. Oh Jesus. Kokugida. Oh Jesus. Ngiyengezwa ngenye ilanga. Nganoma sengiyaphuma nendleleni. Kukhona into epheshewe. La abantwana bakaNkuluNkulu begide ebandleni. Kwakhona isikhulu esize. Sathi awubuka ibandla. Lenzani? Yini lenzo emasontweni? Ngathi aka-understand. uGideon wanqoba ngokugida. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Wahlanganisa izitsha. Wathi asenzeni umsindo. Bese siyempini. Umsindo esulwe ebandleni. Sisuke silwa. Enye ikhaya. Oh Jesus. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Thina sidinga ukuphendula impilo. Asidinga ukuphikisana. But let us dance in the house of the Lord. Jesus. Hallelujah. Asinaso isikhathi sokuphikisana nabantu abanathi. Asinathi ukuphikisana Oh, Jesus. nabantu abamelene nathi. Jesus. Kodwa kwethu is to dance Oh Jesus. in the house of the Lord. Hallelujah. Why sidansa? Ukuthi empini thina njengabantwana bakaNkuluNkulu we feel joy. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sukune party. Ngabuzwa ngene empini. Umntwana kaNkuluNkulu bese uphikisana nempi. Uma uphikisana nawo uNkulunkulu uzokwenzani? So sonke izandla. Ngoba uzokhombisa amandla kulo. Lithi iBhayibheli izikhali lezi akusizona ezenyama. Kodwa ngaye. Oh my God. Kodwa ngaye. Hallelujah. uNkulunkulu zinamandla okuphikisa inqaba. Inkosi yomsameni busisi. Ngizosho njalo. Singani zethu. Nangalesi sikhathi. Kunoma ngabe impisa shisa. Uthi umhlaba uqina uthi ngqungesaba. Ngoba nanga uJesu nawe. Hallelujah. Hallelujah. Uthi umhlabeleli sengiyamthemba. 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 Hallelujah. Sengiyamthemba. Yeah.
Umfunyanwa sifase. Ngimathembile ngoba ngiphethe yena. Hallelujah. Ngimathembile ngoba ngiphethe yena. Angikufunyanwa ngambasi. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathemba. Bayete nkosi yamakhosi, bayete ntuli yesimanga, bayete wena phakeme kakhulu, bayete wena mangalisayo, ukhulume kahle nempilo zethu, akekho bengasiyala siqondise, ngezwi lakhe linamandla, kuwena wedwa osikhathalelayo, uNkulunkulu wethu onamandla onke, athi ohlamalelayo, isimane ezinyaweni zethu, athi lingokukhanya endleleni yethu, ukhulume kahle, Baba wethu ongcwele, ukhulume kahle, Baba wethu ophakemeyo, sikunikeza udumo ngezwi lakho, yamkela izibongo, yamkela imbeko. We thank you, Lord, we give you all the praise, in the name of Jesus. We thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Songi sono masipele inhlizio imengwele yiswa ungi tethelela osiyami yongo zonke sono masipele inhlizio imengwele yiswa ungithethelele Nkosi yami zonke izono mama masipele inhliziyo yethu imagcwele yona ngiyazwa sewungithethelele Nkosi yami yonke Nkosi yami
ungithethelelo ngiso ungithathelelo Nkosi yami Nkosi yami Ngisungithathelela Sewungithathelela baba Oh Nkosi yami Oh Nkosi yami Ngisungithathelela nje Wangithathelela Nkosi yamakhosi yawuthasa Nkosi yamakhosi Wasihlathi sono sami ngiyeswa Sewuthathelela Wonke amacala Nkosi yamakhosi Wangithathelela Wathathela nisono sami Sasibombo kwekhasi Wema Wangithathelela Wangithathelela Amacala Nkosi yami Ngiyezwa nje Suyangithathela niziphamelo zami Ngiyakubonga Jesu Oh Nkosi yami Akasisho kaphina Ngiyezwa baba Ngiyezwa Ngiyakubonga Ngiyakubonga Jesu Akasimphakamisa simnikeza udumo Siyabonga wena wahlanza iy'phambeko zethu Siyabonga wena wasenga ngena nephakemeyo We give you all the praise, we give you all the glory Hallelujah Phakama Nkosi yamakhosi Phakama Nkosi engcwele We give you all the praise, we give you all the glory Have your way Lord, have your way In the name of Jesus